Totally. I'm cool. I'm back then. I'm back then. I'm so was the face. I ain't calling a face. I want to back outside the face. That's not part of miss, but first that's not part of miss. UPHI the face no fry face. I ain't saying king. I mean, I put a man face. Ah, face. UPHI no fry face. I want to wash sugar in the UPHI fry face. Show. Showcase. UFRY simbona nini bese? UFRY phethu usashona phethu kwashuleka nesangoma sesiyamvuza phethu. Kwashuleka kwasona phethu. Kade ukhiphe ibani LP at the end. Bengitshela mina ngiphinde ngikubona kwishow ngeke ngiphinde ngikuzwe eradioweni. Hayi phethu yona hayi. Bese nguthalisile umhlala phansi kodwa hayi sibuyile manje phethu. Ikhetha livela cha. Akwazi retire early retaliate manje ngizwa ngazo uzokhiphenya ya phethu asokhipha nje phethu ngo April it's not destiny phethu project E2 hayi join project phethu showcase silindelani mhlawumbe ke wona isingili no something nje isingili yokuqala phethu yayo le pattern sizophuma ngomhla 15 kanje March yabo phethu album ilandeleke ngo-April isonto lokuqala phethu showcase bese ngijabula ukubona nje yami ngiyabonga ngijabula nami bro mi favorite rapper yami nje yami uyalazi na udaba thank you Kenny Bali Nino BOXIS na my favorite rapper ami I'm from Solomon 09 Sangoma mfowethu ngiyakuphinda umxhawulo uBOXIS abantu babone mongamxhawulanga manje BOXIS imina lo uthaza kuphathela yapahla yelo wena uthophetheke ngiyabonga